One day nizihlerere rapha endlini nibukere i-TV, bekudlala izindaba rapha e-TV kuvele omunye udokotela athi kunokugula okuyingozi okufikile kwentsumpa. Ngicela ukuthi nihlale emakhaya ningaphithizeli. Mama uyezwa rapha ezindabeni ukuthi bathini Samkero? Bathi kunokugula lokhu kwentsumpa bathi kuyingozi, kumele singaphumeli rapha ngaphandle. Ayi, kanti uSipho ukuphi? Sipho, nibheke etoilet, uSipho akekho. Nibheke ekitchen, uSipho akekho. Nihlore ngefastere, uSipho animboni. Mama, uSipho akekho rapha endlini. Hayibo Samkero, umbheke kahle mara. Mama, nibheke yonke indlu, akekho uSipho rapha endlini. uSipho angaqala aphume mara ngoba izindabeni bashiro ukuthi singaphumeli ngaphandle sizophatha yokugura kwentsumpa. Eish, mama endirapha izindabeni bathera ukugura kwentsumpa kuyingozi. Ekseni nivuke, manithi pha. uSipho sekanentsumpa rapha enyaweni. Bheka unentsumpa enyaweni. Insumpa. Ubani ungifakele insumpa manje?